Hi there, Sanbonani Mulweni. Welcome to Fake's channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Turn on the same way and it's gonna the same siyaxoxa izinto ezenzakala ku social media ibo guys. Umpumelelo unale ntombi baby mama omthanda ngalendlela ukuthi yabo akazenyezi. Seniyazi sikhuluma ngoba uTirelo, right? Tirelo yamsana Mpumelelo uyamposta. Zibe ningi izithombe za Tirelo ke ehleka noMpumelelo. So you love birds. So nje abantu abathandanayo uyabonakala nomamkhulu. Right? Amahle akatshelwe kubhad paragraph ende akatshelwe amahle uthi hey lento ayenzayo vele ayikho. Amahle uyaex okay. Mpumelelo enza into wrong. Ngizwe sengiseni Mpumelelo phoqa phela ngoMpumelelo akakazi ethembisa ukuthi ngeke aphoxe. Wathi uvala season 3 wathi uMpumelelo yabo lento engiyenze manje namakhosikazi awu2 engizama nawo kodwa ngimile ngisazoqhubeka. Ukwesikhashana nje ngizothula. Nakho sekuvela intombazane entsha. Ngithi uMpumelelo sephoxayo. Kodwa uTirelo no Amahle benze njani? Usevumbuka phu Amahle. Angisho kulabo abanalo umkhuba. Yabo bayaya ku Instagram kaMpumelelo bebhale like Amahle akekho angithi. Mina ngisho ukuthi khona wrong khona right. Ngifuna ukwazi ukuthi sekushintshwa yini. Hawu ama bloggers ngeze ngiwabaleke nawo. Hayibo into yabantu ababili, love birds, soulmates, mamkhulu laba bayathandana nje. Izithombe zabo bayahleka. Mpumelelo usahleka namantombazana amaningi. Ukuthi amanye awavile. Mhlawumbe kuya ngaleyo ntombazana ukuthi indaba iveze ukuthi sihleka noMpumelelo ngoba mhlawumbe iyabona ukuthi ukuhleka noMpumelelo kuyayikhuphula inamba ngoba sizokunaka njengoba sinaka izingane zesithembu. Sehleka nenye intombazana uMpumelelo nanga kusephathini. Hayibo uMpumelelo ngempela. Seyijikile inkulumo. Amahle noTirelo. Muphu Amahle. Usezolanda ibonus yok act uAmahle. Ngoba usefakiwe futhi. Kanti indaba hayi lezi indaba zeingane zibe zikwenze enye into wrong. Ngoba ngempela indaba lenize nilwe futhi. Yakasilaya nalesi visho ngoba sizoqhubeka isikhulume ngabo. Cha sengibuza usikwenziwa yini? Ufika beyisoulmate uMpumelelo. Nina niyambhilongisa ngenkani. Niyamphusha ngenkani nithi uMpumelelo ubhilonga lapha ya. uMpumelelo avele la ku social media evezwa ke. Ngoba cha uyahleka namantombazana amaningi. Bese nje mhlawumbe mangazi uhlangane naleyo zoyithombe zakhe ama video la kunoMpumelelo khona intombazana ahleka nayo. Kuthi ke kube ile trendayo ngoba sekukhona etrendayo manje. Omunye nje sistofuzo right. Sekuthiwa uAmahle noTirelo benze njani? uTirelo no Amahle. Usekhona Amahle? Hayi niyahlisa nina guys. Ngiyaxolisa. Ayisile vele lento engixoxela yona kodwa into eyenzakalayo. Nami ngithi kwenzakalani kanti? Bye bye. Uyifan ngitshela. Uyifan emjoleni yengane. Wathi wow. Bye.